Kuhle kakhulu ukukhuluma nawe kama kupastor Ningi esicela kwena kukodwa ukuthi inamba isise kuphela kusona ekuseni uya 5 ntambama nakho umuntu olandela le channel. Ungawusenza ama SMS ngivele kume nekhanda ngasasenza uthini mina sefuna nami ngithenga ama SMS sefuna ngifake airtime manje ngiresponde kuma SMSs wakho ungawusenza WhatsApp. Ungangifoneli ekuseni kakhulu ungakashawu 9 ungangifoneli futhi after 5 ntambama. Ngama weekend nje noma unganciphisa isikhathi ngamasonto nje ngiyamangala mina ngiyasonta guys. So umuntu mengifonela ngesonto ngeke ngimangale. So ngesonto nje ngingafonelwa nje enhlobo. Yabo ngoba isikhathi sokuthi ngisonte sokuthi ngikhonze ifuna ngishumayele funa ngiprepare into zokukhuluma ngoNkulunkulu Sunday. So isibheka la uLisa kwaZwani uthi I had a dream last night that my mom was passed on was giving me flowers. So Lisa Zwani nesigisi sakho uyabingelela uyacela, you don't just come here with your English uzobuza ngathi ukhuluma nomuntu omlobo umngani wakho o njwayeleni naye. Le ungayenza only if ukhuluma nabangani bakho, but la uyabingelela uyacela ngesizwe noma ngesingisi. So ushila uphupha umama wakho ngasekho emnikeza izimbali. So number 1 ngokwesintu uma uphupha nje umuntu ongasekho kuwuphawu luhlume ekunikeza izimbali noma bekunikeza noma beyini enyeke lokho ngoba kusukukhombula kunenguquko ezinhle ezizayo kuwe futhi lo muntu lo uyisidalwa esihlambulukile noma esiza kuwe ngesihle nangenhlanhla. Yayibona. Number 2 ngokujwayelekile futhi uba uphupha umuntu ongasekho kuwuphawu luhluma ekunikeza izimbali lungabuye nje kusho ulindele inhlanhla nempumelelo kukhona into enhle enempumelelo phakathi eza kuwena ozoyithola. Kanti number 3 kwesinye isikhathi ke uma uphupha umuntu ongasekho kuwuphawu luhluma ekunikeza izimbali osuke lisho ukuthi kungeze kuzobusiswa ngento eyigugu nebalulekile futhi ezokujabulisa maduze. Kanti singayivala ngelithi ke number 4 kuyenzeka uma uphupha umuntu ongasekho kuba uphawu luhluma ekunikeza izimbali okusho ukuthi ngenzeka uzothola umshado noma uzothola umaqondana oqotho onothando nempatho ozokujabulisa kakhulu ngakudala. Kodwa ine isama singathi kukhona okuhle okuzayo kuwe. Siwe